Iqale phansi abaculi bakaMaskandi asebeneminyakanyaka bengezwene uMthandeni Gcokamalisha kanye noKhuzani Indlamlenze umfoka Mpungose angubingelele ngikwamukele le channel eMaswidi Media Production. Uma ngabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi ngithathe isiqiniseko sokuthi uqofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lo namhlanje. Zilokhu zingene zonke kuMthandeni umfoka Manqele zifakwa uKhuzani umfoka Mpungose kulandela indaba etrendayo kanye indaba esematheni njengamanje emayelana ke nomsoco kanye noma kaMpumpu onguma wengane kaMthandeni iGcokamalisha. Kanti mangabe uzobheka nje le ndaba ayiqali ke manje iqala emavikini ke ambalwa amavikini ke adlule kudlalwa ke ama-game ama-celebrity lapho khona ke uKhuzani umfoka Mpungose abiza khona uMthandeni ngohlenge wemhlaba. Ngithi mina brazo yami uyazi ngikuthanda. Uphi uMthandeni Igcokama ukuthi ezokwenzani ezodlala wena umshele umhlanga silapho wona wena umhlaba uzohlenga nomhlaba wami nawe Impendulo ke yeGcokamalisha kuleyo nkulumo kwaba yiyona ke le oyibona ke esithombeni sakho uKhuzani ke embiza ngomama ahlenge wemhlaba. Njengamanje ke sekuthi makuvuka ke indaba kaMsoco kanye ke noma kaMpumpu sekubonakala ke uMthandeni lapho khona enza ivideo elinganisele 10 minutes echaza ke mayelana ke nalo lolo daba engiye ngayifaka la kule channel. uKhuzani ke ubeke seveza lama post wabona esithombeni sakho. Ubiza iGcokamalisha ke ngozambane uthi ke uyathanda ukukotela akafuni ukusala ngaphandle kwi-trend uthi ke wabona ngokuthi alingisele uDumi Mkokstad ngenkathi kutrenda indaba ke kaDumi ethi imawo. Umfoka bani iBhayibheli leli imawo amdumi in Jesus name guys, I'm sorry to say that Besingakayizwa ke nokho impendulo kaMthandeni Gcokamalisha kulolu daba kodwa ke sizolinda sibone ukuthi ke ngabe uzophendula ngepost noma ngevideo noma ngengoma ngoba phela njengamanje kulindeleke ukuba ke akhiphe album yakhe kuyo lenyanga esikuyo njengamanje. Kodwa ke asazi mhlambe futhi kolunye udaba akazoliziba sizoyibheka ke ukuthi ke le ndaba iphetha kanjani. Ngizocela kuwena ukuthi ungenzele isiqiniseko sokuthi uyasubscribe uyalike ukuze ungeke usale ngaphandle kwivideo elandelayo bese sidibana khona. Ngiyabonga.